mina engingakusho ukuthi asambeni sofike ulalele nawe uma ungeneliseki aweneliseki uyabo. Ya asambeni nawe ukhona uzofika manje ukuthi kuyinkinga obungekho mhlawumbe ukuze nawe uzokwazi ukuzenelisekeka uyabona. Kanti manje namhlanje akasekho plan B. No, angithi namhlanje ibithi into fanele sambe namhlanje sizokwazi ukuthi sithole zonke izinto zethu namhlanje bese siyitholele khona le yabo into ezileze kufanele sinikwe zona uyabona. Yes. So ikho ngithi uzomangala uzobabona nabanye nje abazobafica emondweni samba ke umuntu eyodwa uzothuka nje nawe uthi awuyini yabo. Sambeni uyilalelele nawe kusho ukuthi hayi cha mina ngenelisekile uyabo. Uma uthi awenelisekile hayi uma weneliseka then we take it from there yabo. Kodwa nje ukuthi nawe uzokwazi ukuneliseka kube khona uyizwele wena from the horse's mouth bekwazi nabo uNtuli naye uthula sizwe beyichazele ekubani mfana lo uze bomvu uyabo. Awuthakathi uthula sizwe. Inkathi ngithembi. Nami bengisho njalo ngithi akakuthinta washo ukuthi manje antu sebengena emhlanganweni we-LEC manje ngo-10 uyabo. Wayesethi no uzothi bayiphuma akhulume nawe wathi cha woza naye sizokhuluma naye thina manje kuyaphumela. Uzokwazi ukuthi sihlaleni phansi ulalele bekhona bekunike mabekunika uma ukuthi uyavuma uyayithatha bazokunika khona manje uyabo. Kuleka ngami yini lo phela kumele sibone kweqala ngithi angithi ngizokubona ngizobe ngiyiphethe mina. Mina ngizobe ngiyiphethe mina manje yabo manje egruphini RCT uzobe ngene resignation letter yamanje khona namhlanje manje ya manje mina ithatha inqomo nobhala silele mfowethu ngeke niyahlukumezana nina nena nahlukumezana into i-EFF ayinakho ukuthula mfethu ayinakuthula nje. Hayi mfethu thatha umuntu hamba weyisebenzela kahle akuphume nje kulo msindo lo hayi. Uhlezi uyasatshiswa ubamba umoya hayi uyancikiselwa this that amakhansela ayilukho hayi manje uma befike bayasiqasha-ke ngiyezwa imaphi ama-qualification abawafunayo. Angithi wena vele wenza lezi zinto lezi kuthiwa asize ama-CV uyabo. Kuthiwa namhlanje ama-CV ethu asiwaphathe kuthiwa namhlanje nje akekho umuntu ongenayo i-CV kwi-soft copy. Size nama-CV ethu kodwa-ke ama-post akhona lawo CLO yiwo lawo yabo. So uyakwazi ukuvuka ngoba awaholeli less than 20 uyabo. So yikho ngithi mina sambe uzofika sihlale phansi nabo noNtuli nabo sixoxe usho hayi ngamsana nakho uyizwele sehlulana uyabo ngoba thina it's like manje yabo sixoxa ngathi manje fanele sikuconvince uyabo. Kanti ungcono nje mawuzoyithathela wena uyabo. Ngiyayizwa. Yes. Ihlele kanjalo. So yambela nje ukulalela ukulalela kuni cha bese usicha mina hayi ngiyabonga hayi akusikho lokho. Yes. Bona inhloso yabo ukuthi kukhula inkathi. Yebo. Shuthi nje sesojoyina inkathi nje. Cha siyosebenza sivele usoyeka inkathi uhlangana nenkathi sihamba soyisebenzela. Tuyahlangana lapho batheni soyisebenzela soba abasebenzi. Uyisebenza loba official uyivalela umlomo ukhohlwe yilento. Ngasempilo sopolitiki. Ekusiza ngalo kuhlezi kwakhela izitha. Ekusiza ikwakhela izitha lapha kuthathwa amagama apho ogqithwe emathuneni wenziwe yonke lento niloyo kwenziwe yonke lembhedo. Hayi
cha nami hayi isinqumo sami lesi ukuthi angivele ngibuyele ngoba nje umsebenzi womkhandla uyisebenzela le Dumbe usebenza eDumbe ya ayarelaxela nje eDumbe ngiyisebenzele khona kodwa ngizophela ngizobe ngisebenzela ise-DM kodwa ngizosebenzela eDumbe oh ya ngiphume nje ngikhohlwe